Nabona bafethu, kusho ungakhala uyinkinga. Inzondo iyathathelana. Uyabona uma kwazondwa umzali wengane, kusho angeke lutho nayo izokhula ikuzonde. Izokhula ikuzonde lento iyathathelana lento. Kufana noma kwaxatshanwa, kwaxabana omkhulu noma ubani ogogo. Uyezwa? Bese ucathi nina ngoba nibashaya nizovele niqhame senizwana nina niy'ngeni indaba zabantu abadala exiphi. Iyathathelana le yanto ngikutshela uvele ubone sekuvuka umlilo ongawazi thowani. Ungazi ukuthi kwenzakaleni. Iyathathelana. Iyathathelana, ifuna ukulungiswa. Awuvele udlule nje. Ngiyakutshela. Le yanto iyathathelana le yanto leyana. Sengiyibone kahle ukuthi le okay iyathathelana. Iya ngofuzo lento. Iya nje ngofuzo. Uyazi kufana nani? Uyabona uma ngabe bafethu. Uyabona kufana noma awuyibalekelani lento engifuna ukuyikhuluma kini bafethu. Ibalekelani. Noma usho kubalulekile ukuthi ngisho kanjani? Kodwa nje le enginitshela yona niyigade eyenzondo iyathathelana. Nanso-ke yabuya lento. Kufana noma umuntu eke wakuzonda. Nahlala phansi ngesizathu ongasazi wena. Kodwa wadiscover into ey'ningi ezikhomba ukuthi la khona inzondo ecashe ngaphansi la. Yes. Mhlawumbe wazodiscover nezinto eziyimiqhudelwano ukuthi la khona imiqhudelwano la. Ecashe ngaphansi. Nase nihlala phansi nibuyisane. Okuyinto enhle kanjani ukubuyisana. Ku-right kabi. Kodwa ingilosi yenzondo ephila kuye evele imvukelene ngaphandle kwey'ngxabano. Ingilosi yemqhudelwano uzoyishonisaphi? Ilawulwa kanjani yona? Ngoba ibilokhu iphila kuye nje. Kusho ningenzani nenzeni? Kuzoba khona izinto enizothi senibuyiseneke. Nithi manizenza kuvuke le yanto ukuthi usephinda lento yakhe eyayinginyanyise ngayo. Uyabona? Wena uyazi nje mina leyo nto yakhe eyayikunyanyise ngayo. Eyayimnyanyisa. Uyabona? Athi usephinda lento yakhe. Uyabona? Qale phansi futhi. Ngoba le yangilosi yenzondo iphila kuye. Yes, iphila kuye. Uhlale eqaphile. Yes, uhlale eqaphile. Uma mhlawumbe umnyanyisa ngokwenza izinto eziphumelelayo. Mhlawumbe umnyanyisa ngokuthi igama lakho ligqame. Yes. Noma ngabe ligqame emndenini, noma ngabe ligqame emphakathini, noma ngabe ligqame esizweni. Kulelo zinga eligqama kulo. Yes. Mhlawumbe umnyanyisa hlezi uzovela wena wenza izinto ey'thize ey'phusile. Othathi njalo icatshangwa uwena kuqala abanye bengakayicabangi. Mhlawumbe bebesazoyicabanga kodwa wena uthi uyicabange kuqala. Kwesinye isikhathi uvunywa imali wena. Kulula ukuthi uvele usheshe wenza izinto. Manje uthatha wenza izinto abonayo ukuthi ngeke aze akhona ukufika kuzo. Bese niyabuyisana. Uthi ucanga ukuthi usezoba right. Uzoba right leso sikhashana esincane. Kobe seku-actwa kuphela kuya-actwa ukusuka lapho nje iyamvuka le nzondo yakhe. Yes. Iyamvuka le nzondo yakhe. Mhla sakwazi ukudila nokuthi ingilosi yomuntu enenzondo noma ingilosi yomuntu enonya, ingilosi yomuntu enemqhudelwano siyilawula kanjani? Mhla sakwazi ukudila naleyo nto. Siyokwazi ukulwa izimpi ey'ncane. Siyokwazi ukuthi sibuyisane nabantu kube nento ewukuthula nje impela udu. Kodwa singakazi ukuthi siyilawula kanjani leyo nto. Umuntu vele alethwe ikhehla elithize noma alethwe isalukwazi esithize. Esazi safa sicasukile esasihlala sicasukile kwakuthiwa ke ubani akanasisa. Kuthiwa hayi umkhulu ubani akanasisa. Hayi. Ngeke nje uhlale naye ukuhlekwe kube right. Hayi. Uthatha ungenwe yilowo muntu ubuyisana naye wena. Engenwe yilowo muntu lolo. Uzoyidela indaba. Kulungile. Bayo bathini manje? Bathini? Nithini manje? Nithi danko. Nisho njalo. Okay kulungile. Danko.